Ngiyabingelele igama lami nguSiphiwe Ntombela bafowethu ngicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze kuzothola konke ngesikhathi esifanelekiyo bafowethu. Uma ngihlangana nomuntu esifazane kwaba ukuthi sakha into ewuthando. Uma sakha into ewuthando sazwana kwakuhle ekuhambeni kwesikhathi kube sekufika la ukuthi kutholakala ukuthi sekunengane khona. Yeah. Mase kunengane khona ngitsho ukuthi ingane yami ngibe sengithola lapho uthena kanti lo muntu la hlala khona umuntu ahlala naye athi futhi nakuyena ingane eyakhe. Yeah. Manje kwasho ukuthi mina sengimbuza lo muntu ukuthi uyenza kanjani lento ukuthi manje ingane yami kodwa manje kutholala imiyalezo ukuthi inengane nangapha inobaba futhi wesibili. Izwe laphuma kuyena uthi lokhu kwenza sokuthi angisebenzi. Yangiphatha kabi ngasethi kude kwenza ukuthi mangasebenzi uthatha ingane yami uhambe uyolokhuza ngayo phisana ngayo uyonikeza enye indoda nje. Ingane yona uyazi yakhiwa kanjani ingane nje mawuthi phifike emhlabeni uyazi yakhiwa kanjani. Ngabona le ndaba ayingangami. Yeah. Angiqhubezele phambili kuze ngizokwazi ukuthi ngithole isongulo sale ndaba lena engiphethe kahlungu kanjena ukuthi ngizoyenza njani manje ngoba phela ingane yami nami ngiyadinga ukuthi ingane yami iyazi ukuthi ubaba wayo oyimpela uyena bani. Yeah. So ngifuna ukuthola la usisi uba igama lakhe owakwabani mhlambe nahlangana kuphi njengamanje usekuphi nendawo. Usisi engazwana naye uZodwa wakamkhize. Yeah. Uhlala endaweni yaseMlazi. Yeah. Kodwa utholana kwami satholana endaweni yasedrobheni nje sayisingithi ngiyidlela nami ngiyoyishayela umoya. Yeah. Nangu nosisi nawe uyayihlalela lokho eyidlela inzipho. Ngase ngibeka ke amagama ambalwa akayo sisi kwaba ukuthi yena akwathi amphikisa ngalo elilikhuni. Kwagcina ke ukuthi siyazwana ke siyathandana kanjalo kanti angazi ambuzanga elangeni. Nathanda isikhathi esinganani mhlawumbe? Isikhathi sathandana naye ngithi kwaba u6 months. Sithandana full uthando. Kwabe sekuba nengane sekukhona uphiqi ke khona lapho sekhona. Right bafowethu, this is another day bafowethu njengoba ke sifuna usisi ukuze akwazi ukuthi ke bafowethu acacisele umfowethu phela ngahle ukuthi ke bafowethu ngempela kanti ingane wenza njani ngayo ngoba umfowethu lento uthi yamudla umfowethu lento ukuthi ingane yena kodwa unengane kodwa manje akanayo futhi ingane. Qhawela kithi. Mfowethu. Uzizwa njani mfowethu? Ngezathu ukuthi yena ngiyabona ukuthi usizo ngiyalithola nomoya wami usafana njengasekuqaleni njengoba bengisahlupheka ngisengedwa nenabo abalekelele abangiphushisa le ndaba ukuthi ngicane ukwazi. Yeah. Ngicela ukuthi umfethu vele wenza into eclean uvele umthinto sisi yabo sibone ukuthi ikuphi okuzokwenzeka. Yabo. Asazi noma usazo libamba incingo kwesikhathi isikhathi elibamba isikhathi engalibamba. Oh yeah. Kodwa ke akwesimzame. Mayisuke libamba niyakwazi ukukhuluma. Ilokho kungatheni nje sikhuluma kungapheli ngisho u2 minutes. Yeah. Bese elevale kubona ukuthi impintshiki lakho. Umlando phela. Akwesimuse kodwa. Njengoba ingane yami ngisamthini. Umfaka loudspeaker. Yeah. Loud sizwe la usondeze ngala. Hayibo kanti inkinga yakho. Awushona ufonela. Manje njengoba ingane yami mina angisenalo ilunga lokuthi ngifonele. Awukahle sifanele awukahle. Nje ingane yami kahle kusengeyami noma. Owevala. Eyivala. Ilento ke engayazi. Uphinde umzama. Mhlawumbe ivale ngephutha kuyena. Okulandela ngizombane ngiyivale le phone. Ngikwazi inkinga yakho. Ibizwa ngani lento yenza? Uzongichaza nomkhwenyana wami okahle uphume kini. Umkhwenyana wakho uthi ingane le ohleli naye kaba? Awayivala. Uyayivala futhi. Usimzame yo. Inkinga embhekana nayo ke. Ngicine ngasathi bani ngenze njani. Unginikeza qhawe inamba yakhe. Mana ungayikhuluma ungayibizi hey uzoyibamba impisi la. Your balance is lower than 5 rand.
Please wait a moment. Your call will be Themba connected. uzoyibamba ngoba masimtshela nje ukuthi yes. Yebo. Your balance is insufficient. We ngisena airtime. Hey mara. Ngizama ukuthi ngithenge yazi. Hayi qhawe inkinga lena. Hayi ngibhekane nenkinga. Manje ugcine nje umfonela. Ngithi nesonto ngicela umfonela nakhona ngimthole kanzima msuku. Yeah. Ukuthi kusuke kwenze njani uma ethambile kwesinye isikhathi uma ukhuluma naye. Awusho ulaka kanje. Mhlawumbe usuke engekho mhlawumbe nayo lapho yana. Nami ngicabanga kanjalo. Hayibo yini impela? Khala makhwela nje. That's all. Hello? Hawu ayinambe wrong lena. Hawu ngifaka mina ngifaka 060 cabanga awufake lapho. 0367 2 ngifaka inambe wrong. Xa yakhala makhwela nje. Hey yazi. Nasi ya. Sabona sisi. Yebo sawona. Ukhuluma noZoso la ngintatheli nje kazwe lonke mama. Yebo. Sikhona udaba lapha. Khona udaba lapha esililandelayo lapha khona umfowethu lapho sikhalelayo lana uthi angazi indaba ekanjani zeindaba zeingane. Ukhalela wena ngicela uphume kimi nawe. Hawu kanjani manje? Angithi phela ngifuna ukusikhulumisane. Hawu. Uyadelela bolozisa. Hayi. Ukuthi into ekanjena kungayithini wena oyindoda ibhekene nawe. The requested number is not available at the moment. Please try again later. Sekuyivalile. Ngisebela imvana. Yebo sisi. Yebo. Sisi wami yabona uma ungafuni sisi wami sofika lapho thina lapho sokutracer seze sikuthole. Uyezwa sisi. Nifuna kanti kimi? Yini nifuna? Sifuna umfowethu la uyangikhalela umfowethu ukuthi ucela ingane ngazi kanjani uyazi wena yabo. Uzongikhatha nomkhonyana wami ngicela ngilinde ngesikhathi esifayo ngizobuya. Hayi asifuna isikhathi right isona lesi otherwise siyeza la we. Yabona ke lapha na ke kawe yasazi ukuthi kokwenziwa kanjani. Hey Waphela. Siyenzimini kahle. Hayi khona ayincane into. Asazi ukuthi ngaphakathi kuzokwenzakalani but ke asithembe yonke into izoba right. Yonke into izoba right bafowethu ngoba igcine kwa yonke into. Sifuna ukuthi umfowethu akwazi ukuthi asizakale. Cela sambeni bafowethu. Qoqo. Kama yani. Sitsheliwe sathi siyeza manje. Sitsheliwe sathi siyeza. Inkinga yami incingo zami awuyiphenduli. Angithi uyivala incingo zami. Uyivalele nini? Uzoyivala incingo lami phambi kwakho. Uzivalele nini? Bengithi Wenzani? Nyambose. Wenzani? Hayibo, uqhamuka abantu abafaka impahla ezimnyama. Wenzani? Madoda. Cha ukhamba kanjani? Mana khamba kanjani? Kwenzekani la? Yilaba bantu laba abahlezi bevela laba abahambe bona imizi yabantu la. Mana. Ibona la. Ikwamthetho la madoda nganisiza ngani?
Mana cha khona Vele umthetho khona wabo. umsebenzi Umthetho wabo esiwenzayo vele. la. Ngiyabona sasingena endlini. Hayi Mana besifuna ukuzokhuluma nawe Aqale kahle. sizwe kahle ukuthi bathini. Thina kahle besifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Akaze kwafika abantu befake impahla ezimnyama la ekhaya. Besifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Ngifuna ukuzwa ukuthi bathini. Ngifuna ukuzwa bathini. Madoda